Kangako uYesu wayamkelayo ivinika wathi ndigqibile. Sorry, wathi kugqityiwe. Haleluya. Kugqityiwe kutsho umthetheleli. Kugqityiwe kutsho undikhoyo. Kugqityiwe kutsho umakhaba yakhawuleza. Wahlake ephambweni ukuze mna nawe sizimele kugqityelwa. The Bible said umama wayesethombeni legazi enyamile ehambe ahamba indawo ngendawo kodwa ilizwi litshilo lithi kugqityiwe waze waphila yena ngoba wayegqityelwe wayengahambi yedwa wayehamba udaliwe udale mna nawe uthi ezwi lakho ndim indlela ndim inyaniso ndim ubomi sizonwabwa yintoni namhlanje ukuba sithembele kuyo. The Bible said phakamisa amehlo wakho ezintabeni apho uncedo lwakho luyokuvela khona. Nkulunkulu, namhlanje ndinganele wena. Impilo yakho ayisafani, impilo yakho kugqityiwe ngayo. Wahamba uzithembile uthi mna ndakhiwa ngamazulu, uthi mna ndakhiwa ndingumfanekiso kaJehova, andisayikohlulwa nto ngoba ndihamba naye. Apha uzokhangela uncedo. Ndangazazi mna ukuba ndizoba lapha, kodwa uNkulunkulu wagqiba ngam, wagqiba uNkulunkulu wathi hamba, ukhona umprofethi uSamuel uzokonyula. Ndigqibile, ndithethile naye, makakonyule ugqibe ube yile nto ufuna uba yiyo. Ebhayibhileni sebenqabile mama behamba bathi hayi bo Moses, ukutheni washiya sifele ke ephaya? Bona bacinga